Sawubona baba omncane. Yebo, ngiyakwazi. Niyaphila? Ngiyaphila. Ungathi ukukhuluma noZindla. Yebo, ngiyakwazi. Ngiyakwazi ukuthi Ya baba omncane nginodaba la ebengifisa ukuthi silikhulume ingakho ngize kapha ngiyazi ukuthi liyangisinda. Nethemba lokuthi bona bangase bakwazi ukusisiza. Ya indaba ikanjena khona kunento eyenzeka lapha ekhaya. Kunento engingasayitholi kahle ngobhuti. Ngisola ukuthi kunento ayenza kubaba. Actually angisoli sengaye ngayibona. Ngisola ubhuti unezinto azenza kubaba useyathanda ukuthi njalo uma kumele ashintshe iphembazi ubaba kube uyena oyomshintsha nakhona ngelinye ilanga ngaye ngamgaga emsebenzisa ubaba. ayikho le kanjani le. Ayikho le amadoda kodwa ayikho le. Baba omncane angizwanga ba. Ufakazi nje wena, ayikho le ufakazi. Baba omncane mhlawumbe ungaphika cause ngikhuluma ngobhuti kodwa lento engikutshela yona angeke ngize ngimsukela ngithi ubhuti wami ngizalwa naye ngeke ngize ngimsukele. Kodwa lento engishoyo nawe ngiyazi ukuthi mhlawumbe ukuyicabanga mhlawumbe nawe kube ukuthi mhlawumbe awuyinaki. Makuthiwa ukhumbula kahle baba, makuthiwa siyahamba mhlawumbe nama-family gatherings, ubhuti akasahambi, sehlela athi hayi angikhuleke ngihambe yena uzosala nobaba. Awukaze yena uzibuza ukuthi why zonke iy'nsuku yena ezohlezi esala, why njalo engafuni ukuhamba nabahambayo. Hayi, abantu kwenzeka lokho, akukho nje lokho. Abantu kwenzeka ukuthi uya kanjani, ungazeli, ngiyabona kanjani. Lenze njani nje. Umbambe sengenza kanjani. Kodwa baba omncane ngithi uyazi ukuthi angeke ngivele ngisuke ngiqamba amanga. Ngafika ekhaya, mangifika ekhaya ngiseza ngawungena endlini ngezwa umsindo ongajwayelekile. Mase ngifika endlini ngithi awuthi ngiyolunguza lo kulo msindo engingawujwayele. Mangithi ngiyafika nangu ubhuti uthatha ubaba shothi ubemshintsha iphembazi mayiqeda ukumshintsha wase yamphendula wamsebenzisa. Uyamdlwengula kahle kahle. Ya ngiyakuzwa bomncane ngingabonga engathi ingaphuthuma lento cause nami sengiyasaba ukuhlala ekhaya. Sengiyasaba ukuhlala nobhuti cause angazi ukuthi yini azoyenza mayeqeda ngoba mhlawumbe kusangenzeka asuke eze kumina. Yikona bengithanda ukuthi lento engathi ngasheshe ikhulunywe sidlule lapho cause nami sengiphila ngokusaba since kuyithina sodwa engekho omunye umuntu. Chaza ubaba omncane ukuthi usuke emsebenzisa kanjani? Ukuthi benginokunqena baba ukulisho nje ukulisho kuwena leli gama kodwa ke uyamfaka enqeni umfaka enqeni. Yebo. Angeke ngize ngazi-ke bamncane kodwa lokhu uyakwenza mina ngokucabanga kwami ngibona ukuthi ukwenza ngoba nakazi ukuthi ubaba vele angeke aze asenza lutho. Angeke aze amthethisa angeke aze amenze lutho uwenza intando yakhe azovumela yona ubaba. Ngiyathemba ukuthi kodwa uma usufikile-ke nabodokotela nabo bonke labantu ozofika nabo mhlawumbe uzolithola iqiniso ubone ukuthi angimsukeli angiqamba amanga. Akulungile baba ngiyabonga.